uJesu Kristu inkosi tata. Kwezi ntsuku zidlulileyo usathetha ngemimoya kwincwadi yesambulo, ngemimoya yamanono nemdawa. Ndiyakhumbula uba kudala mna ukhona umntu oligqirha wandichazela, wathi mna ndangenwa ngabantu abadala wandichazela nokuthi ndinemilozi ekhalayo ezindlebeni zam. Kuninzi nje tata, nawo la masele obuthetha ngawo ndiyakhumbula, ndiwaphupha, ndiwabona amanye esemlanjeni, amanye ndiwabona esekhaya. Kodwa ndiyakhumbula futhi ndisandlongena ekhaya lezwi, bekuba nzima ukumamela izinkonzo. Hayi, bendisitsha tata. Futhi ndive ngonimamele inkonzo uba ukhona nje umoya ongathi khona uyathetha, ungathi uyandichazela uba ayikho le nto endiyimameleyo, kodwa ndinyamezele ngoba ndiyafuna inkonzo. Xa ndichaza mna bekufanele uba mhlawumbi andisekho ekhaya lezwi, ndaphuma kudala, ngoba le mimoya lena ibingafuni tu uba mandihlale ekhaya lezwi, kodwa ndaqonda uba andiyi ndawo ndizawuhlala, ndizawunyamezela. Ndanyamezela. Ndiyayibulela ke imithandazo uRoma 10 ka-18 Meyi. Bonke nje abaRoma 10 oko ndibasebenzisa. Ngezinye isikhathi bendisiva kukhona into eshukumayo apha esiswini, like oko ingathi uba bendingumntu wesifazane benzothi umntu wesifazane okhulelweyo masele kukhahlela umntwana kuye esiswini, ingathi kanjalo laa nto. Mara ngoku ayisekho, andiva kwanto, kuthulile ngoku. Hayi, ndirayithi, neenkonzo ndizimamela kakuhle, kho moya uphikisana nam. Ndiyacinga ke nenkonzo yokuvuma izono yandinceda kakhulu. Ndiyambulela uThixo. Ndibukhumbuza ubufakazi ngobuzalwane bengqina izolo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngibikelela ubaba nomama, ngibikelela entabeni kaJehova, kuyabonelela ekhaya lezwi. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu izinto esiyibonayo entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibona umethembiso, into esikade sayigcina esingayaziyo ukuthi intombi ikhethwe, insizwa ingaziyibone, nentombi yemukele, insizwa ingaziyibone. Sazi leli vangeli yilo leli, linamandla leli vangeli. Siyambonga uNkulunkulu ekhaya lezwi, entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Izinto ey'mangalisayo, umshado ongcwele. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu unamandla. Ngiphakamisa lokho nje ukubonga uNkulunkulu. Sibonile umethembiso, into ehlukile nje, impela kwehlukile, alifani namanye amavangeli, lihlukile leli. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngithi angiphakamisa ukubonga entabeni kaJehova. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni kaJesu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngithi ake ngibonge amandla kaNkulunkulu. Kuyisonto ekuseni
ngathi mangivuka kade ngigeza ngisengiyochitha amanzi phandle. Mangibuya la kade ngihamba khona ngibona inyoka isingilindele ukuthi mangingena nje iyashaya. Ngomsa kaNkulunkulu ngayibona ngisesemnyango, ngamemeza ubaba ngase ngilonga ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ukuze ingahambi. Ngalonga ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yima kanje. Yalinda waze wafika ubaba wayishaya. Ngambonga uNkulunkulu, ngalibuka leli gama lithi uJesu Kristu uyinkosi liyasibiyela. Okunye baba, ngicela ukubonga ngenkonzo-ke wakhuluma ngayo. Bikhuluma ngokuthi uNkulunkulu kuba nabantu abadedisayo mefuna ukusebenza ngawe. Ngabheka into ekade ngiphatha kabuhlungu ukuthi iy'ngane zami y'qhelile kimi, umndeni wami nje uqhelile, akukho ukuxhumana kahle. Ngathola ukuphila emva kwaleya nkonzo, ukuthi kanti bahlehle nje ukuze ngikwazi ukukholwa kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba sekhaya lizwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendaba endlu kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu akasigcinele wena baba nenomama. Kukhulu kuningi enisilekelela kukho ngendaba yokukholwa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Babtsibandi noma Mtsibandi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Ngibonge baba isikhathi ngihlezi ngivuma izono. Ngiyazizwela Nkosi nomehluko emzimbeni wami, ngizizwela nokuphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani, ngithi udumo lonke lungolwakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, ekuseni ngiyabingelela ubaba Mtsibande noma Mtsibande egameni likaJesu. Ngithi angithule nje ubufakazi baba ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa. Bengithathe umkhosi ka7 days, uNkulunkulu wangenzela umusa. Umntanami wahamba afika uthola umsebenzi, kumanje uyasebenza. Ngiyethemba nongakawutholi usazowuthola ngoba ngethemba uNkulunkulu. Siyambonga baba kakhulu uNkulunkulu ngezifundiso zakho. Sithi inkosi akasigcinele wena, ame nawe nomndeni nje, ngoba besihamba endleleni singaboni ukuthi singabantu abaphuphuthekayo, siy'tshela ukuthi siyazi kanti asazi. Siyabonga kakhulu baba, iy'fundiso zakho nje ziyayala. Siyakhula nje usuku nosuku, uNkulunkulu akasigcinele wena. Ngithi angibonge nje nomama uShangu owangifaka kule group. Nje ngifundile okuningi usuku nosuku, ngiyafunda okuningi. Angazi ukuthi ikuphi engangisusa ekhaya lizwi. Nje uNkulunkulu ngiyacela Nkosi akubiyele njalo, anibiyele nonke nomndeni egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Kiswa nje izwi elikhulumayo ukuthi namba abantu akade bengaxoleli. Mangithi ngiyabuka abazalwane bagcwele esokweni bayakhala, ngoba uNkulunkulu ebelindele thina ukuba sibakhulekise bese siyabaxolela. Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Baba Ntsimande, ngiyakubingelela nawe mama Ntsimande nezindlalifa zezulu. Ngizobonga une-VN la ngayithunyelwa usisi wami wakamaphumulo, ngayilalela le VN ngase ngidlulisela kumntanami obegula nje ephethwe isibhobho, bese waze wonda nje isonda. Yazi wathi mayilalela le VN wavele wabuza kumina wathi uyithathephi le VN. Ngamtshela ukuthi hayi nginike usisi, ukuthi usisi yomunye ubaba uthiwa uNtsibande. Yathi yazi ngifunde le VN ngathandaza emva kalo ubaba uNtsibande, ngavele ngasinda kuze kube manje. Asiphindanga leso sibhobho sabuya. Sineminyaka silokhu sayiqala efunda ugrade 12 unyaka odlule. Yilo nyaka namhlanje, lo nyaka lesi sibhobho simphethe, kodwa lokhu elalele VN aphindanga sabuya lesi sibhobho. Ngiyabonga kakhulu baba Ntsimande, uNkulunkulu akubusise
akuqhubeze phambili. Ngiyabingelela uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, siyabingelela egameni lenkosi uJesu. Ngiyabonga abazalwane ukungena ekhaya lezwi, umzane ungifakile ekhaya lezwi. Ngibonga inkonzo noma kungekudala ngangingenile, kodwa ngibonga ukuthola inkonzo. Siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba Nsibande, injabulo esiyizwayo. Mina ngiphakamiswa kakhulu inkonzo yesethembiso. Ngiyaxolisa ukudilitha ngishaye isikhathi. Inkonzo yomthembiso yasande yayingivuselele, ngihlala ngivuseleleka ngoba kukudla esakudlayo kanye livangeli esalinikezwayo, ivangeli eliqiniso. Ngijabuliswa nje ukuthi kanti likhona emhlabeni, kanti uNkulunkulu akapheli. uNkulunkulu ivangeli lobungcwele la umuntu umakoti ekhuleka nensizwa ikhuleka ingeshelelwa nangabefundisi, kodwa kukhuluma uNkulunkulu ezulwini. Hhayi-ke kwathi ngigxume ngigiye ngathi Nkosi kanti unjani. Siyambonga uNkulunkulu, sengathi uNkulunkulu angakugcina Baba, uhlala sigcinele wena kakhulu, sihlale sisidla lokhu kudla okufresh, ukudla okuvela ezulwini okungaqitywanga nokwazi komuntu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, angathi angakugcina nomndeni wakho, qhubeke njalo kusondla kumoya. Amen bancane. uJesu Kristu inkosi mkhulu. Into eyenzakale namhlanje, kade ngingekho, ngihambise umfundi esibhedlela. Ngizwa nje ngekhola ukuthi ubuvula bengishiya isitofu isivuliwe, usho ukuthi ugesi uhambile izolo ngenkathi ekuseni bengi-onisa isitofu. Sho ukuthi oniseni isitofu wahamba ugesi, ngakhohlwa ukuswisha off. Kwase kulokhunja, wabuya namhlanje angikho, ubuya sebezwa iphunga, khona izinto ey'shayo endlini yami. Ngithi ngimbonge nje uNkulunkulu omkhulu. Kushe nje ispeaker ebengivamise ukulalela ngaso iy'nkonzo noma ngidlala umusic kusona, kushe sona, kwasha imfaduko. Itafula linendwangu, itafula indwangu le yeplastiki ayishanga. Kwaba khona amafutha eceleni kwesitofu, angasha amafutha a-right nje, awanankinga. Kwaba khona iy'mpahla ebengibeke esitulini eduze kwetafula azishanga. Kwangasha nje lutho, bakhona ukuthi bekwazi ukuthi begqekeze bevule bacime. uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi alole isandla sakhe kungamoshakali lutho, phinde futhi kungamoshakali, kungabi bikho omoshakalayo omunye mhlawumbe oseceleni. Ngithi nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu omkhulu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, Baba umpostoli. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngivuma izono ngolosini ondlule. uNkulunkulu wangenzela izimangaliso. Ngithatha isikhathi ukuthi ngibulethele ubufakazi ngoba bengingakholwa kahle, bengize ngiyingcwebe ngithi hayibo yimini lona. Angazi ukuthi ngizothini, angazi ngiqalephi ngigcinephi. Ngavuma izono, ngangilibe ngibhala, ngabhukha ngo-2022. Mangibhukha ngo-2022 ngangilibe ngibhala, kodwa-ke kuthe nje kulo nyaka ngabhala ngilibe ngibhala. Khumbula nje ngedate besingena emkhosini kaJuly 3, awudubreak nge-3 zaJulayi. Ngalolo suku, lezo nsuku semkhosini, ngangithi mangibhala ngivuma izono. Konke ngangikwenza njengokuthi nje ngangishunqisa impepho, kwakuvele leyo nto iyenzeke. Kushunqe impepho yanuka for 4 hours. Like mangabe ngangiphuza iwayini, lalivele lifika iwayini, yonke into yayiyenzeka imanifesta. Lento eyayishiwo Baba uMkhize lo wayefakaza ukuthi mangabe uphuza utshwala mawufika uyaya uphuze ngempela, uphuze ususha iqiniso. Bazalwane, ngicela ubufakazi nibuthathe buyiqiniso, buqinisile, ubufakazi bunamandla. Ngesikhathi ngangiqala ngoRoma 10 ngivume laphayana, umkhuleko wango-18 May. The day ngizoqala ukumanifesta lezinto, kwathi mangiqeda lokho kwathi angithathe lo osibrekhe kuwo nge-3 zaJulayi 2024. Yiloyo-ke lowo mkhuleko kwaqala kwamanifesta yonke into.
khona ufakazi ade busho ubaba umpostoli ukuthi umama wayegcatshwe ngezizwe, wathi emkhulekela wezwa kukhala iy'nkomo, wezwa kukhala izinja. Exactly nakimi bekwenzeka, ngikhonkothe ngingazathi ngikhonkothe ngathi angazi, ngikuzwe ngathi uyakhonkotha, kwenzeka nje izinto ey'ningi ngicabanga ukuthi yilezi izinto umuntu ey'landa. So bazalwane, mina i-advice yami nje ukuthi umuntu before acele umkhuleka akacele nje idate yokuvuma izono. Izono iza-59 uqinisile, izono ziyasibekela ukuthi uNkulunkulu angasizwa. Ngicela futhi bazalwane ukuthi uma ngabe khona umuntu omfakile ekhaya lethu, phindela kuyo uyomcheck, uyomncenga umncengisisi. Uyabona nje mina bengingeke ngize ngingene ngibe ngikholwa ngingazi ngithi ngisindisiwe. Ngiyambonga uNkulunkulu, sazoqhubeka. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngisalalela inkonzo yayizolo. Yazi yamnandi, yazi yajula. Hawu Nkosi, yazi yamnandi inkonzo, yazi yabusisana. Yazi incwadi yesambulo, ayikho incwadi eBhayibhelini engibusisa nje incwadi yesambulo. Ngisho nengabe ibikho kuleli izwe. Siyabonga, siyambonga uNkulunkulu. Ukukhuluma kwakhe akufani nokomuntu. Iyajulisana. Uma usuchaza neminyaka eyinkulungwane sesibusa nenkosi uJesu, ngiyacabanga ukuthi Nkosi yami kwebanjani bumnandi sisazohamba kulo mhlaba siphinde sibuye size la emhlabeni. Sicabanga umbuso ozayo manje, sicabanga umbuso ozayo. Kuphethwe imbenge ngempela manje. Siyayibonga Nkosi Jesu, uJesu Kristu inkosi. Manje ndibulise kutata, ndibulise kumama, ndibulise kubazalwane bonke bekhaya elizwe, ndibulise kubazalwane bonke bendaba yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ndithi mandibulele uThixo, bendinommelwane wami ongaphilanga, ohlaselwe kugula, funyenwe ngamathambo, akakwazi nothetha kakuhle, akakwazi nokuthini nezandla, kodwa uThixo ethembakele. Ndammamelisa lo mkhuleko, akanayo ifoni wamamkela uYesu kulo mkhuleko kaMeyi 18. uThixo uyamnceda kakhulu. Siyafika iintshaba zobumnyama ebusuku simhlasele, kodwa uyanqoba ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ume nethi ngaloo nto, ezinye izinto akakwazi uzithetha kakuhle, kodwa uThixo umnxiba amandla, anqobe zivele zishakale, zibaleke. Ndiyabulela kakhulu uThixo ngawe tata. Ndithi uThixo sengangama nawe, akufihle akubiyele kuzo zonke iintolo zongendawo. Nomama siyabulela kakhulu ngeemfundiso zezwi, usiluleke ngale ndlela, iimfundiso eziphakamileyo. Siyomelela kakhulu, siyakheka, siyambonga kakhulu uThixo. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane bonke egameni likaJesu. Baba uNtsibande nomama wakakhe, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Ngithula ubufakazi ngempilo yami uJesu angenzele bona. Sengigula isikhathi eside, odokotela bathola ukuthi nginesifo senhliziyo. uNkulunkulu engaphezu kwakho konke, ngiyabonga ukuthi ngike ngizithobe nje ngibe semkhulekweni nami njengabazalwane bonke egameni likaJesu, ngingasho ngomlomo ukuthi ngiyakholwa. Ngabekwa izandla, ngakhulekelwa. uJesu Kristu uyinkosi, ngiphilile. Umsindo bengiwuzwa la enhlizweni yami, ngivuka ekuseni kusinda, ngingakwazi kwenza lutho lesifubeni, ngingakwazi kusho ukudla. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Bazalwane ekhaya, ameni. Ngiyabingelela kini nonke bathandekayo. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Nami ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi.
Hhayi, ngifuna ukufakazela nje izwi kaBaba uMtsibande uma likhuluma ngemimoya, ngoba ekhothile iBhayibheli kwisambulo 16 verse 13 to 16. Ngiyabonga nje ukuthi ngicaciseleke kule mimoya. Nami nje bazalwane ngiwomunye ongibonayo nje ukuthi uhaqwe yiyo. Before nje ngimncane, mhlawumbe ngangilapho kuyiminyaka yabo 4 to 5, 6 years kanjalo. Ngangaphupha iphupho nje kodwa ngathi ngisehlane. Mangisehlane kodwa kwaqhamuka nje umuntu wesifazane emoyeni owayegqoke indwangu ebomvu la ngezansi. Angisazi ngihle noma eqembile noma egqoke into emhlophe, kodwa waba sesimeni sokungibamba wangicindezela phansi ngiwumuntu ongathi uyabhilita kodwa lo muntu kungathi ukhuluma ezifu umuntu othandazayo kodwa ngamagama engingawezwa ezifu umuntu okhuluma ngezilimi. Ngagcina ngiphunyuka kodwa leli phupho langihlupha kakhulu bazalwane kuze kube namanje ngithandaze ngikhuleke impela ngoba since then impilo nje ayizange yabuye yahamba kahle. Engicabanga ukuthi mhlambe kwakuyiyo le mimoya ubaba uNtsimande akakhulume ngayo kuleli vesi lesambulo. Nami bazalwane ngiyacela nje i-deliverance nemikhuleko. Nami bengilo ngithandaza nje impela since ngazi ukuthi kunale mimoya ekwaziyo nje ukuthi imoshe impilo, ukuthi uNkulunkulu abe nami. Ngiyajabula-ke namhlanje sengize ngezwa nanezwi likhuluma ngayo. Nami ngiyacela abazalwane, ngiyacela kakhulu. Ngiyakhuleka futhi nami, futhi ngiyabhala izono. Ngiyacela nje inkosi yamakhosi ukuthi nami ngithole le deliverance ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba, kumama, ekhaya lezwi entabeni lukaJehova. Kuyabonelela. Ngiyabonga baba, inkonzo yezulu iwenzile umehluko empilweni yami. Angazi baba, uNkulunkulu akakubeke. Inhliziyo yami ithi ifisa ngathi uNkulunkulu angakubeka kuze kufike isikhathi uJesu Kristu la izobuya ngaso kuphelelisa inkonzo kababa uNoah owabonakala engena emkhunjini nezifo zakhe. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngicela ubaba engithwale kancane kulo mkhuleko. Ngiyakhuleka ngisemkhosini ngenesimo nje esingesihle engiphupha njalo, umshado womntwana wami ungahambi kahle, kodwa ngiyakholwa ukuthi uSathane owenze njalo. Ngiyamcela uNkulunkulu angilekelele kakhulu. Ngithe nje ngizothatha umkhosi omncane ka-3 days ngena izolo. Ngisafuna ukukhulekela leli dimoni nje lamaphupho. Angakhulekeli umshado, sakhulekela nje lamaphupho. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu angenzele khona ngomsombuluko. Umntwana wami elahlekelwe ifoni, ephucwa ifoni emzengazi ngabo 6, ephucwa ifoni. Kade ngiqale ngaba nento engihlaba kabuhlungu enhlizweni, ngezwe into egwaza kabuhlungu ngihleli e-dining room. Ngaze ngasukuma ngaze ekamereni ngafaka khona umkhuleko kaMeyi 18. Ngavele ngakhuleka, ngakhuleka ubaba, ngakhuleka emva kwakhe. Kuthe ngaleso sikhathi sekuphuca ifoni ngimhawu naye lento kade ngibambile. Bengizitshela ukuthi umntwana bengimkhulekisa osesibhedlela, umntwana kadadewethu. Uma ngizwa lubuhlungu ngitshela ukuthi inhliziyo yakhe, kanti ilesikhathi umntwana wayephucwa ngasifoni. Kuthe ngabo past 7 kuya ku-8, ngabo 50 sekuya ku-7 nje, kwase kufona omunye umfana wathi uthe ufonela undodakazi wami, wathi uyamfonela ifoni yakhe yabanjwa omunye umfana, wathi uyicoshile ifoni. Ngathi mina intshontshile, wafela wayelandelela lo mfana wakhuluma naye, wathi cha, ngicela nizoyilanda le foni ngiyicoshile. Ngathi nginomphucile, baxhumana bahamba, wavele wayemnikeza emfana. Mangibuza ukuthi uthi uyithathe, but asibange sambuza. Vele wadrive untombazana bobabili bahamba bayilanda le foni babuya nayo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongenzela umusa ukuthi eyithole ifoni, into engajwayelekile, ifoni edulayo. Ebengisengine-stress ngithi ingane izophatheka kabi, izoyithathaphi imali yokuthenga ifoni, isanda ukuthola nje i-learnership. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi umenzele umusa. Umntwana wayithola i-learnership emva kweminyaka 4 ehleli, bese ngikhulekela ukuthi inkosi ivusa noma ngabe yini. uNkulunkulu wavusa. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu akugcine, uJesu Kristu inkosi. Amen.